Kulindeleke amakhulu abantu amakhosi kanye nezinduna ukuthi athamele udwendwe lokugcagelwa komculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose eNkandla esigodini saseMandaba kusasa. Lo mculi ozobe egcagelwa ngokwesintu kusasa kulandela umshado obungu lwesine. Njengamanje sixhumana nomdidiyeli omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa ekhona le eNkandla ukusinika isithombe nje ngokulindelekile kusukela manje kuze kufike usuku lakusasa. Fokalanga siyakwamukela ezindabeni zethu. Sicela usibeke nje esithombeni ukuthi kwenzakalani nokuthi umuzwa unjani ngamalungiselelo odwendwe lolukhulu lukaKhuzani kusasa. Thabile ngibingelele kuwena nakubabukeli bezindaba zethu. Yebo kulindeleka amakhulu ngempela la eMandaba lapho ke kuzobe kugcagelwa khona uKhuzani umculi ke lona ke odume kakhulu kaMaskandi kanti futhi ke nomgcaco lona umgcaco ngempela osabalale nazo zonke izinkundla zokuxhumana kepha ke sithe namhlanje asize khona la eMandaba soyibolela ngawethu ngempela okwenzekayo kuyaphithizela akukho nje ongeke ngempela ewacabanga ngaphandle kokuthi nje kusasa hayi alisahlehli udwendwe kepha ke njengamanje sinaye umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose Indlamlenze siyalibona izulu lithe uguqubala kancane kodwa ke uzosichazela ngomuzwa wakhe ngendlela ke abantu abameseke ngayo sibona nezipheko zeinkomo engaphezulu kuka 30 amashumi amathathu wonke Khuzani Khuba siyakubingelela siyakwamukela ezindabeni zethu ngiyabingelela Mfokalanga ngiyabingelela Sothole ngibingelela ababukeli emakhaya umuzwa Khuzani ngokwesekwa kwakho sibona la iminikelo eminingi lokho ingene njalo sifike lathi ngiyacabanga mhlawumbe sengene izinkomo ezilishumi zingena usuku nosuku sithi esikwenzelwa abantu noma engwenzelwa abantu bengazi ukuthi abantu bangithanda kangaka mhlambe futhi lisizile lolu dwendo ngoba sengine understanding ngempela ukuthi umuntu uyini bengithi ngiyabaza abantu Khuzani siyalibona izulu sina sikhule kuthiwa mangabe kuzoba nodwendwe ogogo ba30 gigi ogogo belipheka izulu siyakubona ngendlela ogqoke ngayo kunabantu abangaqondi ngempela ukuthi hawu waqoka kanje awusichazele uchazele ubeke nje umbukeli esithombeni sokuthi ngempela kungani ugqoke kanje izulu liyathengwa uyakwazi ukuyothenga isimo sezulu ukuthi sibe le ndlela ofuna ngakhona indlela engqoke ngayo ke ukuhloniphisa ukuthi kuzoba nomcimbi omkhulu la ngizoganelwa khona kulosiko ukuthi mawuzoganwa ugqoka kanje okusuke ekhombisa ukuthi umakoti impela uhloniphile lokhu uPaul ukuhlonipha lokhu engugqokile kusuke kulawula sona ke isimo sezulu ukuthi singabi namandla noma libalele lithi qhima ungakwenzanga lokhu kuba khona umonakalo bakhona noma ngasabanga isimo sezulu kuba khona umonakalo bakhona wasifihlela kodwa ukusuka eMandaba kuyoshona le engwavuma abantu beposta bethi abantu siyabona kunomuzi la kufundelwa khona kodwa sazi ukuthi umshado yakuphi impela ngingasho ngithi ukuhlonipha isigaba enisithathayo kubiza ukuthi ube loyal kunzima khona kodwa kuyenzeka ngoba noma umuntu ezalwa awumposti ubhalela yena message noma nawe uzalwa akakuphost ubhalela yena message kunzima kakhulu kodwa kwenzakalile siyabonga kakhulu okwenzakalile Khuzani nesingayilindela kusasa udwendwe kusasa siyazi umgcaco wesintu singalindela nje ukuchazele nje kafushane sasa singalindela abantu abazobe beqhamuka endaweni ezahlukahlukene singalindela izicukuthwane abaholi singalindela abaculi njengoba ubona nje mawungabuka lapha nezansi ku Diliki Truck manje kufakwa istage njengamanje la khona abaculi abazobe bingelela khona abantu inkumbi zabantu ngoba akupheli ukuthi umculi nami futhi ngizongena ngibabingelela abantu lapha mhlambe ngizosinisa futhi okohlanga mangizolithola nje ithuba umakoti ezotholakala siyongena naye lapha sisinisa okohlanga impela singalindela nje okuningi kuzobe kwenzeka nje ubona nje baqalile abantu njengamanje bathutheleka siqalile manje sibona izimonto esingazazi ezifikayo ezipakayo njengamanje abantu abathi bawulala la abaye bolala ezimontweni ngoba basola ukuthi kusasa kuzobe kungangeneki la iparking izobe ingekho asikufisela inhlanhla ngomsebenzi wakho kusasa mfowethu ngiyathokoza kakhulu Mfokalanga nababukeli emakhaya ayihlangane khona Thabile bathi ke udwendwe alihlehli yebo usuku seliphumile kusasa sizwile ukuthi ke kube phakathi kwezicukuthwane izobe zikhona izobe ikhona indlunkulu uzobe khona nowayengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma uzobe khona nondunankulu wesizwe noma ke wakwaZulu Natali umnumzana uThamsanqa Ntuli ngiphonsa intambo kuwena e studio Thabile
Sibonga kakhulu-ke lobo kungumdidiyelo omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa esibikela bukhoma esenkandla eMandaba.